Angene nezicabha uThelekile kwakhe njengoba umoya ubusho ukumphephula ngaphandle. Pho-ke yiqatha likankosikazi elomelele nelinguphumasilwe. Uzibuza uyaziphendula ukuthi kodwa wona lo moya osuvele usuke esithubeni kungalindelekile yibhadi yini. Ewu, mhlampe kuyoba kuhle umuntu akazama ukuqongelela phela okungamasenti nathi uyibhadabhada sike sisuke nje lana ehlanzeni senyukele inkangala nka. Phela lesi sizibe esakhelene naso lana siyingozi kabi. Kade zazenzeka kuso. Sesiyaphila nje nathi phela yiwo amadlozi asasisingathile. Uthelekile lowo ekhuluma ebuka indodana yakhe uBhadabhada othule nje obalokhu ebuka endaweni eyodwa. Ezintukuthele namandla uma ecabanga indaba yokugula kwendodana yakhe ukuthi kuqale kanjani. Ikhule kuyinzondo ngoMaNkosi ambona njengesizathu sokuphanjanelwa yikhanda kwendodana yakhe. Ezeshiswa yigazi adonse isikhwili sakhe ethi uyophuma ngomnyango kepha akhumbule amazwi enyanga elapha uBhadabhada ukuthi okwamanje akangabuzwa lutho uMaNkosi kanjalo noBhadabhada akangabuzwa lutho okwamanje ngalokhu akubona kwenzeka esizibeni phakathi kwaMaNkosi nokuthile noma othile. Useyahluleka manje ukuzibamba seziziningi lezi zinyanga elokhu ehleka inhlinini noMaNkosi yize nesazela ukuthi nguye okhubaze indodana yakhe njengoba ingasakwazi kwakukhuluma nje namhlanje. Uzibuza uyaziphendula ukuthi uyothula kuze kube nini kuMaNkosi ngoba yena ufisa ukumqonda. Phela intukuthelo yakhe ayikho nje ngokukhulelwa kukaMaNkosi kuphela kepha ingaphezu kwalokho. Nokho ubesethuke sekwanele lapha esigodini uMaNkosi ebizwa ngenyumba ehluleka ukuvusa umuzi wendoda aze athuke nawuNtuli umyeni wakhe imbala. Kepha ukukhulelwa kwakhe sekumdalele igama elisha lomfazi ongenasimilo nophingele umyeni wakhe njengoba engakhuleliswanga wuye. Mama, mama, kuthi angikhale. Mina kodwa ngifuna ukuhleka. Kuphawula uBhadabhada osekhuluma ngendlela ewukhubazayo umoya kaThelekile, kepha kumjabulise ukuzwa izwi lakhe okokuqala selokhu avaleka izwi ezinyangeni ezingu-9 ezedlule. Oh, yeheni webantu. Izinyanya zakogubhela omkhizo okhabazela kanti namanje. Awu, nisangikhumbula nami nakho ingane yami isikhuluma uma nibakhulu bokhabazelo. Eqonda kuye emholela ezifubeni zakhe efa injabulo. Uphathaphatha umfana wami useyalulama. Awuyeheni naze nabakhulu. Awu kodwa khehla. Injabulo ibhalwe emehlweni lapha kuthelekile. Obani? Obani laba abakhulumayo? Bayabizana. Babiza mina ma. Shh, thula. Uyabezwa? Ukubezwa uyabezwa. Sengisho ukubezwa uyabezwa. Ubhadabhada ebambelela kumama wakhe sakucasha ezimboze namehlo. Aphoxeke uThelekile uxakwe lesi senzo ngoba phela akukho muntu ombizayo amshushuzele kuhle kosana lelaliswa ngunina. Elihle ibhungu leli akukudala liqede ibanga leshumi. Lisho ngomzimba wena owabona lawa anamekwe emaphephabhukwini okuzivocavoca imizimba laba abaqukula izinsimbi phela. Amehlo angilulu hlobo lalawa abukeka elangazelela ucansi kwase kuba izinkophe ezigoqongene ungafunga ukuthi ziyachelelwa. Aliphakamise kancane ikhanda njengoba ebecashe ngumama wakhe uBhadabhada abuke emnyango amehlo adlulele kwaMaNkosi bese yazinza khona. Kuze kunyakaze nezindlebe lapho ebukeka sengathi kukhona akukhumbulayo uma ebuka kwaMaNkosi. Umoya awusezi mawala kepha sekuheleza ukubanda kanye nemikhemezelo ekhombisa ukuthi sesiyedlula lesi siwombe semvula. Yize lona lisaguqubele, akhwehlele uMaNkosi qwebu evula amehlo. Uyaqhaqhazela, uyagodola. Abukusisa ukuthi ukuphi. Maye, Jehova oyingcwele, ungigcine ngishawa uthayela wophahla lwendlu ephephukileyo. Agudluze lo thayela omembozile, atibule esukuma ezithintathinta ukuqinisekisa ukuthi akalimalanga yini na. Nebala akalimele ndawo. Lapha kuphephuke indlu yesifuladi nokuyindlu alala kuyo. Angapholisi maseko, angene endlini aphume nesando kanye nephakethe lezipikili. Ehlombe ugaxe isitebhisi samaplangwe esesisidala nokho. Sinendawana exegayo nokufuneka uqaphele uma usisebenzisa. Uthena engaqeda ukwehlukanisa lo thayela kanye namapulangwe wabe esegibela phezu kwendlu wabe eseqala eshayelela uphahla. Ikakhulukazi kule ndawo eyodwa ebiphunyelwe uthayela. Impela mincane kakhulu imisebenzi emehlulayo uMaNkosi lona. Uwuthwele lo muzi wendoda eyedwa. Abukusise ukuthi ushayelele kahle yini na. Bengingeke nje ngikhululeke phela ukulala indlu ikhamisile. Ngiyethemba nezinto ezibalulekile azimatanga lana ngaphakathi. Ajikijele isando phansi bese ehla ngesizotha lapha phezu kwendlu. Anyathele kule ndawana exegelwa isipikili simugwaze ageje isitebhu ziye bhu phansi. Awe kabuhlungu maqede alandelwe yiso lesi sitebhisi esifike samshaya naso. Hawu, simakade ngengane yami kukuphela kwayo. Yeka ngethemba lami lokugezeka kwelenyumbi igama esengabizwa ngalo. Ngenelela mnini mandla onke. Kuzicelela uMaNkosi ohlulwa nawukunyakaza njengoba ewe kabuhlungu ephefumula nakanzima. Ligobhoze igazi. Ngithukwe ngezinhlamba zobunyumba kodwa myeni wami kela ushwele uma kuyikhala lami ungabatholi abantwana musukungihlaluka musukungihlaza. Ngithukwe ngezinhlamba zobunyumba kodwa myeni wami kela ushwele uma kuyikhala lami ungabatholi abantwana musukungihlaluka musukungihlaza.